Okuhlosile makwenzeke uNkulunkulu, futhi siyazi ukuthi ke necebo lakhe alinakuvinjwa. Egameni likaJesu waseNazaretha, thulula amandla akho kule ndawo, gcwalisa le ndawo ngobukhona bakho. Nje wena wenza bese ethempelini bekhuleka, lithi kwazwakala indawo abakuyo iba nenhloko. Hawu Nkulunkulu ophilayo, phinde wenze ey'nsukwini zethu. Nje thina sithi wena unguNkulunkulu, nje thina sithi leni indlu yakho, nje thina sithi le ndawo isiyoni emzini wakho la kunegidigidi khona zeyingilosi. Nkulunkulu ophilayo, yenza ngendlela yakho, thina sizothobela wena. Nkulunkulu wethu ophilayo, Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu owenza konke ngamandla akhe nangey'khathi zonke, yenza Moya Ngcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Fundiseke Nkosi ntambama inhliziyo zethu ukukuthobela, fundisa inhliziyo zethu ukwamukela kuwe wena Nkulunkulu omlomo uthetha imama, nezwi lakho liqinisile, nenkohlisa ikaze yatholakala kuwe. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Moya Ngcwele, we have dedicated this day as a day where we shall encounter with your ministry, we encounter with your person. Senze lokhu hleke Moya Ngcwele for this sake, so that we will know you as the only true God and even Jesus whom you sent. For you said in your word that is eternal life, the eternal life that we may know you as only true God. Egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Praise the Lord. Pray for ministry yonke egameni likaJesu, amen. Kubazalwane bonke, sibingelele egameni likaJesu, servants of God, both women and men, sanibingelele egameni likaJesu, amen. Amen. Ngiyakholwa ke bafowethu, futhi nginayo nje into ekholwayo la kimi ethi njengalokhu uNkulunkulu athemba oPetro, namanje khona abantu abathembile. Njengalokhu uNkulunkulu athemba uPawula, kukhona abantu abathembile, amen. Ngiyacabanga ukuthi ke umfowethu uPaula kwibandla ekade elipastorisha, uNkulunkulu wamuphi wisdom kulo, amen. Amen. Wamupha ini bazalwane? Wisdom. Amen, ukuze akwazi ukupastorisha lebandla nalomsebenzi awenza. So ngiyakholwa ke nasezulwini bazalwane ukuthi and also God has given me a wisdom, and I know that God is going to judge me with every decision that I've taken in the house of God to run the church and to run the move of God. I will be judged, but I'm ready to be judged with this also, on believing on the ministry that accommodate both men and women. Amen. Amen. Ngingumfundisi ke bazalwane othi ke angiliphikisi nakancane izwi kaNkulunkulu, akwenze ngiliphikise. Kodwa futhi ngiyakholwa ukuthi khona izinto nami uNkulunkulu angiphe zona, engizobuza ukuthi weNkulunkulu, uma ngempela eNkulunkulwini bakho uthi akakwazi. Ukusebenza umama khumbuzeni mama wayewa Mamkhumalo, akakwazi uMamkhumalo ukusebenza, angasebenzi. Umbuzo wami weNkulunkulu, why kumele simfundise izinto zikamoya azoyigcina kuye kodwa singabi ne-impact in the kingdom? Kanti kuyenzeka yini utshalo weNkulunkulu utshalele ungavuni? Ungawusebenza yini umhlaba kanti inhloso yakho akusukulanda umuntu? Amen. Amen. Mangabe inhloso yakho ke ukulanda umuntu, ingabe umuntu osifazane ngiyakho nini ukulanda umuntu? Amen. Ngoba ke lo mbuso webazalwane lo kaNkuluNkulu nalo mbuso kaSathane, bobabili product yabo umuntu. Into efunakalayo umuntu. That's why noma ungaprofetha kangakanani, as long as your aim is not to win the soul, you never started the ministry. Awuyazi inkonzo kaNkulunkulu. That's why emhlabeni into omele ukwazi ukuqhosha ngayo njengomzalwane, kumele uqhoshe ngabantu obalethile in the kingdom, kube nabantu abakhombayo ukuthi naba ba, because abazalwane, uyabona uma izothi uJesu ashintelule mfundisi Philip, athi uJesu ngamane ukhiphiso ungene ezulwini unganaliso kunokuthi ungene esihogweni nomzimba wonke. Futhi ibalulekile indaba yokwezulwini nasesihogweni. Ithi amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Akumele ithathwe kancane indaba yani yokuyezulwini nasesihogweni. Amen. Amen. Ubuka izwi ukuthi emkhulunkulu bakhe bonke, emkhulu engaka, kwakumele ehle ezohlala nabantu, athukwe ngabantu abadalile. I-purpose yayinye kuphela: kungcono bangithuke kodwa ngibawina. Hallelujah. Amen. Amen. But nina bazalwane litheke manakha izindlu zilezi zamasonto, nakha lemkhukhu yamasonto, nase nathola izitulo, nathi manithola izitulo nabhala amagameni ezitulweni, isabishop lesi, isababa uSmile lesi, isababa umnyama, nasibhala. Maniqeda ukusibhala isitulo, wenza sure sokuthi uhlezi kuso, you will never go out and win souls. Nkosi. In such a way ukuthi ningabulalana, nibulalana izitulo. Hey Nkosi. Mina bangidilizile, yimathi ngiwumphathi, athi yimathi ngiwumphathi we-leadership, bangidilizile. Kungcono udilizwe esikhundleni kodwa usayiwina iphefumulo, ngoba akekho umuntu ozothi uNkulunkulu well done ngokuphatha isikhundla esontweni, akekho. Yophakama imikhala yonke, imkhele eyobe ishayina ngaphezu kwemikhala yonke, inamba oyongena nayo ezulwini. Hallelujah. So akusizi ukuthi ube i-gatekeeper kodwa akekho umuntu ongena embusweni ngo-gatekeeper bakho, akusizanga ndawo, because this kingdom, i-transaction yakhona, i-economy yakhona is a soul. In the such a way lithi iBhayibheli uma ngeniswa nesodwa, lithi iBhayibheli izulu lishintsha ingoma ngongena kwesona esodwa. Yindaba uNkulunkulu ezophazanyiswa ungena komuntu oyedwa? Ukuthi uyazi ukulanda umuntu akusukudlala. Ukulanda umuntu kwathi ukuthi yena ayihlukanisa bemthathu kodwa engekho umthathu, waphinde wehla weze emhlabeni, wafa, wangena ethule njengomuntu, ezolanda umuntu, so akudlali. Hallelujah. That's why nasezulwini uyahlonishwa uma ukwazi ukulanda umuntu, ngoba kudlala ukulanda umuntu, kudlala ukulanda umuntu. Imagine ke eyakhe igift iyabakhipha sebelandiwe. Nkosi. Ngisho yakho sebekhona iyabakhipha, because ukwazi ukuvikela i-status sakho more than ukuvikela umphefumulo. Nkosi. Yeah. Yeah. Amen. Hallelujah. So njengoba nifunda, ngifuna futhi uNkulunkulu anisizwe bafowethu. Njengoba nifunda nje, ningafundeli ukuphakama more than ukuphakama kwentando kaNkulunkulu. Amen. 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 Even noma iBhayibheli lithi rise and shine, don't rise above the will of God. Yeah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uyabona ukubona wonke umuntu osebenzela uSathane. Wonke umuntu osebenzela uSathane, ipurpose umuntu. Umuntu osebenzela uSathane uzokutshela ukuthi namhlanje kumele siyobulala. Namhlanje kumele kuyobulawa. Hallelujah. Umuntu osebenzela uSathane angahola namhlanje, namhlanje ahole namhlanje. Ena konje ena 42 years ahole namhlanje, ayeke ukukhipha u3000 wegrosa kwakhe, ayokhipha u3000 kwingane na 19 eyidestroyer because he's Hallelujah. working for the devil. Umuntu angathola ngengane yakhe ngoba uSathane into ayifuna iyodwa: angifuni imali yakho, angifuni lutho. NoNkulunkulu kanjalo, ufuna into eyodwa uSathane, ufuna umphefumulo. UNkulunkulu ufuna into zalapho. Umphefumulo. Nithi khona into engayazi ngoSathane. USathane mayezowa ezulwini, before awe ezulwini, washo la magama, wathi, "I want to be like the Most High God." Ngifuna ukufana no-Most High. Manje angeke ufune ukufana nomuntu ade umstadishana letho. USathane angayenzi uNkulunkulu into angayenzi. UNkulunkulu maye la, noSathane ula. Amen. Amen. It's amen. Hallelujah. Ni right? So mina ngiyakholelwa mangabe nawe umuntu wesifazane unayo into, mhlawumbe wafundisa ukuthi umuntu wesifazane akamsebenzele uNkulunkulu, ey, usendaweni wrong bafowethu. Ngiyacela upakishe ingakashoni ilanga ngoba usendaweni wrong. La uyasetshenzelwa uNkulunkulu, yawina imphefumulo and into ekuwe kumele isebenze. Yenze njalo bazalwane. Kumele isebenze. Isebenze. Futhi mina ngeke ngibe ngiqamba amanga emngcwabeni wakho, ngibe ngiqamba amanga uwe bazalwane, hawu shemade yasebenzela uNkulunkulu omzalwane. Uma ungasebenzi ngizokungcwaba kahle nje, ngikwehlise, kodwa ngeke ngiqambe nje amanga ngoba athi uyivile enkosini, awukaze wangena lo mphefumulo. Usuna 15 years usindisiwe, akekho umuntu wakangena. Kodwa futhi ngiyofakaza emngcwabeni ukuthi webazalwane, yena-ke into ayigood kuye uyabakhipha, thina sesibalandeli. Ubona ukulanda umuntu bafowethu, eyi, angazi ukuthi ngakuchaza kanjani ukuthi akusiyi inkonzo yakho ukulanda umuntu. Asifunde ngalokho esizwa. Ukulanda umuntu bafowethu kubiza ukuthi umambhishophu angabi nazo izinto afuna ukuba nazo endlini yakhe, indoda yakhe ingakhona uku-afforda lokho, kodwa kuthatha imali, ngoba ukulanda umuntu akudingi ngesiphambano kuphela, kudinga nemali. Hallelujah. Kulanda umuntu Hallelujah. funa nemali futhi. Nithi nithenga ama-mic, malini ama-mic la elathekile? Yadura. Ehe, abathenga ama-mic ade bazongiqhoshela, bathenga ama-mic okushalayo ade beyifisa ngathi bangayidla leyo mali. I-KFC abayitholanga, uNando's abawutholanga, ngoba khona umuntu okumele angene embusweni lesikhathi simemeza. Enkosi. Hallelujah. Amen. Amen. Akudlali kulanda umphefumulo, akudlali. Futhi-ke nje ngivele ningithuseke thuso-ke ngoba nina nenza sure ukuthi uma nilifunda iBhayibheli nafundiswa igebengu kakhulu iBhayibheli, zanifundisa kakhulu igebengu, zanifundisa, niyawakhetha amavesi la ulibona ngathi liyakushaya, uyalivala iBhayibheli, uphinde ulivule ngathi useRoma, uphinde ulibuyele ngoba awufuni leli elishayayo. Lithi iBhayibheli, don't desire to be pastors because those called pastors, they shall receive double judgment. Hallelujah. Many Book of James belisho njalo. Alikalivuli, yimi engilaziyo, ningalivuli, ngichaza khona. Naligeja kudala, nafunda uJames, naliyeka leli. Amen. Ithi don't. Amen. Amen. Bese liphinde lona futhi lona lo Bhayibheli lithi mangabe umuntu efuna ukuba umfundisa, ucabanga into enhle, ucabanga into enjali ethi good work. Ihlupha ngento eyi-one, wena usufike kukho bese ngabi nomsebenzi. Don't forget judgment. Haleluya, haleluya. Amen. Nokubazwela-ke abafundisi othola ukuthi uhamba noNkulunkulu bese afihle imessage enje, afihle izinto ey'njengalezi, ngoba usaba ukuthi khona bazovuka benze ngcono kunaye. Kulo mbuso we are not in the competition. Kulo mbuso umuntu unegrace yakhe. Hawu, haleluya. Amen. Haleluya. Uyabona nje Hallelujah. nokuzwela laba ama-worshiper naba laba abahlezi lapha, laba ama-worshippers la worshiper la, nokubazwela ngoba baqhudelana ngamaphimbo. Hey. Nokubazwela. Omunye uyakhala naye, nami angikaze ngiyiqale ingoma, ngifuna ukuyoqala, ngifuna ukuyoqala. Ucabanga ukuthi izulu lomamukela ngokuqala ingoma, kanti inkonzo la yenzayo. Uyabona nje lapho, uyabona nje nabathole ezulwini kumele baxhawule ngempela, kumele mhlawumbe engene ezulwini, wambona umuntu engena uvela usithi ho ho ho, you made it. Hawu, oh, sasingacabanganga. Haleluya. Amen. Ngoba ngibaboni bengena ezulwini, angibaboni. And masinyane, masinyane baba nepride, masinyane. Masinyane. Bavele nje bahlala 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 bathi ithi qhu ime ngeenyawo ipride. Yethi waqala ingoma eyinyani sama vele sama ngeenyawo nje. Kwangathi kwehla umoya, vele athi yimi engehlisa umoya, yimi engehlisa umoya, yimi. Ngithi ha, suwaba i-chain block, suwazi ulanda umoya ezulwini umehlise. Yeah. Ucathi umoya i-chain. Amen. Hallelujah. Angikhulume nje ngabafundisi. Abafundisi angikhulumi ngabo. Emzwela umuntu kuthiwa umfundisi mina. Emzwela. Uba umuntu okuthiwa umfundisi. Awu Jesu, awushema. Awushema hayi. Awushema hayi. Hayi. Shuthi uyongena ezulwini vele sesimphusha. Abafundisi abantu okumele sithumele iy'ntambo ukuze bangene ngelo sesimdonsa. Ngoba bona ayabasha. Uyababona. Uyabona nje mayingangena la, mayingangena la, ngeke ahlale lapha. Wahlala lapho uyozwa ngathi azangahlonishwa. Amen. Hallelujah. Ngathi ngifika last time ugcina kwami kwi enkonzweni enkulu ka Bishop Thwala yile iswike, gcina kwami kwiswike. Kwakhona abafowethu abangaziyo sebeyazi ukuthi nginebandla. Bafika, hawu impostoli woza, woza asiye ngapha, asiye ngapha. Ngathi mfowethu, it's not every place that I'm an apostle. Some places I'm nhlakanipho. Some places I have to sit down, anginalo igama. Because in life, I'm not trying to prove that I'm apostle. I'm trying to reason that people, they must come to Christ. That's what I'm trying to prove, that Christ is God. Christ is the Son. Christ is the Savior. That's what I'm trying to prove in life. Hallelujah. Not every place I'm a man of God. Hallelujah. Amen. Ama, uyabona nje isikhathi siyahamba ngelilanga mamnkosi. Sithi siyahamba nje mhlawumbe siye ngapha kokhaya mall, futhi sihambe sihambe ngapha ekhaya, uzobona. Uthi hey Hlaka, hey Hlaka. Kodwa umpostoli wami sebembiza ngegama. It's because I'm not apostle to everyone. Uthi uPaul mayichaza uthi noma ngasumpostoli kwabanye kodwa ngingumpostoli. That means i-apostleship yami ine restriction. Ithi amapostoli angisebenze khona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Khona nje abanye mabefika la baphethe babengibingelela, uyayibona ikhokho nje ayihluphi nje. Suyakhubeka wena ujwayele ukubingelela Bishop. Amen. Angikhubeki ndawo. Ngiyawazi umgaqo wami la uphela khona. And ngiphila kamnandi njengoba ngazi ukuthi ngiphelela la ngiphele khona. Ngeke ngifele kubaba uMusi kade ngifike, mangifika sekumele athi imposto. Ngeke, never. Yothi yangena nje yentwana, awuthatha ilona lapha. Awuthatha izitini lapha. Ngithathe. Ngisithathe ngisibeke isitini ngoba kuye angisumpostoli. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngelila kwafika umama wami, nangu umbishop wayekhona, wafika umama wami. Wasibiza khona indodakazi athi ufuna usithethisela yona, wasibiza uma isuka lapha embhedeni lo othengwe yimi umbhede, wahlala yena kulo mbhede othengwe yimi, sahlala phansi thina sanabisa iy'nyawo. Wakhuluma lento ngoba ngisumpostoli kuwe. Ameni. Amen. Haleluya. Ameni. Yazi ngiyakusizwa, ngikhumbula sengishonile, sengisethuneni, usabathe uyangivusa, ngithi hhayi, angisavuki mina, angikhulumi sengisethuneni, ngakhuluma ngiphila. Amen. Futhi mina uma wazama nje ukuthi ulibe uze ethuneni lami uthi, "Bishop, siyakukhumbula," ngizokubhokela ebusuku ngihlinye, ngichame uma uvuka ekuseni, ngithi ungaphinde uyenze lento yenzile, ngoba ngikhuluma manje, ngiqeda manje. Hlalani yeni ningamsebenzeli uNkulunkulu, hlalani, hlalani ningamsebenzeli, kodwa ngiyanikhuza, ngiyanikhuza, nikhuzwa yini? You are the workers. Njengoba sinikeza ama-membership nje, suke zama ukugcina nje i-order kuphela, but actually you are workers. Let me mention something. Yabona lethuso ayifuni ufake kumanothi, ufuna ufake in your spirit, ungaphinde uyikhohlwe. There are three reasons that are written in the Bible why the coming of Jesus has delayed. Three reasons. Three. And kubhaliwe ukuthi uJesu delay, kodwa three reason abekiwe. Number 1 ile kuPetro, athi uPetro, hayi ngoba elibele, kodwa ufuna bonke beze ekuphendukeni. Oqala, Jesus delay so that sizothatha amatende soshumayeza abantu ngaphandle. You want people to repent, that's why I delay. Number 2, yilokho okubhalwe kuyintombi ezilishumi. Shumi. Lithi umyeni walibala, zaze zalala, kanti ufuna ukuhlukanisa phakathi kwebandla, ngoba khona i-division emele ibe khona phakathi kwebandla, engasiyo i-evil division but okuyi-spiritual division. Actually siyibiza, ama-Bible school ayibiza nge-holy division, la kuzodivayidwa khona iy'ntombi ngaphakathi ebandleni, kuzodivayidwa ey'hlakaniphile nengahlakaniphanga, kodwa zonke iy'ntombi zizodivayidwa. Ibandla sazoba divided, sikhonza 5 mele isale, 5 mele ihambe, ngoba i-rate of the church, inamba yabantu abahamba ebandleni is been mentioned. Kuzohamba ngaki? 5. Kusale ngaki? 5. Konje bazobe ungakhi embhedeni, hambe ngaki? 1. That means uJesu uzama utshengisa ukuthi kuzohamba half of the church, kusale half of the church. Nkosi. Angazi ukuthi ukuphi. Then hamba uchecka i-third reason of the delay of Jesus ku-Matthew 24, lithi washiya isisebenzi kuba siqapha umuzi waso, wayahamba. Lithi lesikhathi ehamba walibala, ngoba uhamba i-distance enjani and lizo wathi kuyo, "Work here and watch your brothers until I come." Lithi when the servant saw that the master has taken the long journey, he forget, then he began to mistreat his brothers, forgetting that the master will come back. Hey, Nkosi. Number three reason why uJesu delay is because ama-workers angama-members awakangeni kwi-workshop. That's why uNkulunkulu azothi ngibakhumbuze, usuhlala isikhathi eside esontweni, u-5 years uhlezi, wenzani? Hayi mpostoli, akufani, ngiya-usherisha. Is ushering a gift? Hayi mina ngithi yimi enginihlabelela ukuze kwehle nomoya. Is worship a gift? Oh mfundisi, wena uyadlala-ke, mina yimi engiphethe amabhuku asesontweni nemali ifikela kimi. Is treasuring a gift, and in which verse? Give me that verse, because he gave some to the apostle, prophet, teachers, pastors and evangelist. Then he gave others to be watchmen, intercessors, prophetic intercessors, prayer warriors, intercessors. Ukuphi? He gave the gift, word of knowledge, word of wisdom, discerning of spirits, prophecy, tongues, interpretation, healing, faith, and miracles. Yiphi yakho? Nkosi. Ukhona umpostoli uzobathandazela baphile. What if umpostoli akanayo i-gift of healing? Enila kuwo. Mina sengithandazela abantu. Sesumzwile umpostoli uthi ngathi sengiyabona sengilele ebusuku sengikhwanya izinto engiyithandazele. If you are a woman in this church, you are a woman that is connected to anointing that I have, but you don't believe that the woman can preach, the woman can win souls, the woman can prophesy, please just disconnect yourself from here because you are in the wrong place. Amen. Amen. Point A, siyabhala, siyaqhubeka. Point A, egameni likaJesu waseNazaretha. Sanibonani, right? Yazi ngiyathanda uma nginithethisa ngoba ngiyalalela. Bangakhi abaya ezulwini? Ayikho into engichaza njengaleyo esontweni, mhlawumbe uma ungafuni ukuyiveza uvele usho phambi kwabaningi, hayi siyaya. Usho njengo-taxi driver, hayi sonishaya, sonishaya. Kodwa ngixabana noyi-two, hayi sonishaya. Hayi siyaya. Uyaya yini ezulwini, ngibuza wena. Uyaya. Uyofika uthini ekhaya? Hayi. If iphi igift kaMoya Ngcwele owayithola mhla wamukela uMoya Ngcwele? Iphi? Ikhona. Amen. Isiwina how many souls? 2. I'm not talking about inviting people. It's another thing. Yes. I'm not talking about inviting people. I'm talking about bringing the people in the kingdom through the gift that you have. Inviting people is another thing. It's for a church. But the kingdom is soul winners. Yes. Hallelujah. Amen. Let's go and study. There are things that I mention. We cannot, Bazalwane, talk about the prophetic. Asikwazi ukukhuluma ngesiprofeto and then we conclude the prophetic without understanding the ministry of a prophet. Hallelujah. So izolo, there are things that I mention about a prophet because the one that makes the prophetic to be totally aligned with the purpose and also with the things that were spoken in the counsel of God, it's the office of the prophet. While the apostle is making sure that the prophet is not diverting from the foundation. So, kumele nibaqonde abaprofeti ngoba mani rejecta bona lento ekini niyayi rejecta. Amen. Amen. Bengizwile bazalwane? So, ake sikhulume ke. There are things that are called the prophetic gift, which sizowakhuluma bazalwane. Masikhuluma ngama prophetic gift tata. Asiqale so bazalwane. Umprofeti umuntu okwiministry, okuyinkonzo, umuntu ose-office, umprofeti loyo. Nangizwa la? Obani abake basebenza noma osebenzayo? Niyasebenza? Ubani wakasebenza ke bazalwane? Niyasebenza. Okay. Ingabe out of abantu abawu-100 abaqhashiwe emsebenzini, bangaki abajwayele ukuba ne-office emsebenzini? Bancane. Bancane. So ngizama ukuchazela ukuthi singaba sonke sibe prophetic, sibe baningi, kodwa uthola ukuthi bayi-3 or 2. Abantu abangabaprofeti. Angazi noma nangizwe yini, bazalwane. Amen. Nangizwe, bazalwane. Bona mabeminister, abaministi ngokwegift, baminister ngokobizo. Shuthi umuntu othi kini uwumprofeti nomuntu othi ngumvangeli, maye minister, uminister according to ubizo abizwa ngalo. That's why ubizo, Simphiwe, wathi ngenza njani? Mhlawumbe nizobona ukuthi yini ubizo. Sister, what's up? Ngenzeni la, sister? Wenzeni, sister? Uyashumayela? Ubeka itende? Uyaprofeta? Ngokunjani? So ubizo ukuya kulokubizayo. Wezwa kuthiwa unobizo, hamba kulokubizile. Sengiyafika, sister, ngicela ungipha amanzi ngeglasi, ngipha amanzi ngeglasi. Uyokwenzani, fundisa? Uyokwenzani manje? Yini ayoyenza? Awukwazi, ubiziwe wenza yonke into. Obiziwe ukha amanzi ngoba ufike wathi uresponde kubizo. Yizwani, bazalwane. Woza, sister. Nawo mhla ebuyela kuNkulunkulu usister, nansi into amele afike nayo. Akakwazi uMoses ukuza namaFilistine, mina afike nama-Israyeli ngoba kwathiwa kuhamba okhipha ama-Israyeli. Hey, ya. Le nto yokwenza yonke into ubiziwe isho ukuthi uma ufika phambili uzobe ungasebenzanga. Yo. Nkosi. Ya. Wathi ngikhulume no jack of all trade, you're gonna die early. You cannot be apostle and a prophet and evangelist and a teacher and a pastor in the same time. You will die early. Go and ask the evangelist, they will tell you one office evangelist is enough, because iyastressa impilo yakho yonke leyanto. Hamba ubuze i-watchman njengamanje linezinto engakazidiscover kwi-office lawo after 5 years. Thank you, sister. Now siyabuza ngesiphiwo, ubiziwe, waya kini okukubizayo. Akekho umuntu engikwazi ukubeyisa ubizo njengoMoses, akekho, akekho. Buka umprofethi, uyabizwa, uya kubani? Esihlahleni esinjani esimbizayo. Mayefika lapho kuthiwa, "Moses, khumula." Yesu uhamba kanjani unobizo ungakakhona izinto ongakakhulunyiswa zona? Nkosi. Ayiwe Jesu. Okay, ngiyanibuza ke, ngisizeni mprofeti, ngoba mina nithi esikolweni ngadlala ema-toilet. Sisimoneka, iy'cathulo azikusizi yini ngohamba ngazo? Zenjani? Ziyakusiza. Nithi into ebalulekile empilweni. Ukhuliswa ini uMoses? Icathulo. Azimsizi? Ziyamsiza. Uyabona ukuthi ebizweni khona izinto that ezikusizayo, but they will never be a benefit and they will disturb in your calling, yet they are not wrong. Yayizwa mana, thusa mana, uyasizakala mana. Uyahamba uya othi ngimtshele ke bazalwane, do you know that the best place by that time eyikwazi ukwenza izicathulo ezilasta for the long time was Egypt? Ngizama ngetheology. Indawo eyikwazi ukwenza yini izicathulo eyilasta for yini? Yini? Egypt. So uMoses uyithathe phi izicathulo? Uhamba ngey'cathulo zakuphi? Konjwa semele ahambele bani manje? Imagine uNkulunkulu ezama ukumtshela ukuthi you cannot go there and deliver my people with the experience of where you are coming from. I need you to deliver you. That's why you can be called 2017 but starting calling in 2030. Because God is still dealing with where you are coming from. Hallelujah. Le yakovuka ekuseni phayi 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 sekright, hey, iyasolisa. Hey, we Jesu. Ithi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uzovuka la endleleni, uzovuka la endleleni, usuprofetha bese uthi mina yazi kahle kahle bazalwane, yazi kahle kahle lento inamandla, kodwa nabogogo nabakufuneka sibashiye, kanti azange uyishiye experience. Ususho la endleleni, ususho ususilandile, ufika icathulo yizo mayisuka lapho uthini? Mayefika uMoses usethi uNkulunkulu ngiyakuthuma ku-Israyeli. One, wazi indawo abizelwe kuyo nabantu abizelwe kubo, ngoba awubizwa kubo bonke abantu. Amen. Amen. Kumele wazi ukuthi noma ngathiwa how much you prophesy, khona indawo othi uma uthi uyama kuyo uthola ukuthi isiprofetha sikhona, but yet into kaNkulunkulu ikhona kuwe, ayifani. Hallelujah. I excel uma ngishumayela emakhaya, but I take long to build into yaselokishini. Ngesikhathi eside. It's because uNkulunkulu wangipha ugcobo lokuqala into phansi. Ngiyasogola uma ngimele ngithola abantu abasebenento ekade ikhona, ngoba kumele ngidile kuqala nalento abanayo, ngilwe nento abanayo, which ingithatha isikhathi, but ngithatha ungibeke emakhaya, ngazi indawo engibizelwe kuyo. That's why noma ngiyathanda bazalwane, ngiyathanda ukufana nomfundisi uPhilip, nami ngikhuluma isiNgisi njengaye, bese ngigqoka iteki mangishumayela. Angikhoni. That's why ngingashumayela against iteki, ngoba umfundisi uPhilip la ashumayela khona mabegqoka amateki abanankinga, but mina ngiyothola izalukazi ezazi obabubhengu ezogama sithi bemfana umuntu wayeshumayela egqoka itiki elibhoboza, shuthi wena umfundisi wokudlala. Ukuze ngibalekele leyo nto, ngifake itiki elibhoboza lami. Ayikho into engayenza, ngoba indawo enjani Hallelujah. engibizelwe Kuyona. Khona indawo la othi uma ugqoke khona ubhotshayi bathi awude emshadweni. Uma uthi uyashumayela babona umuntu ozokhuluma ngomshado. Uma usuqala uthi Jesus, bayathuka nabo, uJesu nokushada, oh, second coming. Uyabona nje bayacabangela ngoba ugqoke into engagqokwa laba khona. Angazi noma ngizwe manje. Amen. Haleluya. Yebo bazalwane, mina ngike ngafika esontweni, yazi kuba khona prophet Vuyo. Ngike ngafika esontweni, iy'kibha zakhona uyabona ukuthi nithi yini le? Lokhu. Ama cells. Ama cells. Thina sithi tresel. Ngoba nithi liyabhalansisa. Ya, sithi tresel. So khona ukuthi mayishuma nje uyayibona indoda ibithi ithi. Hey Nkosi. Hallelujah. Ilimi weshumele ithi. Hayi man, thina lo mbholo siphasi siyaphazamiseka. Ngoba khona indawo esibizelwe Kuyo. Siyaphazamiseka. Kodwa lapho ngiyababona bathi, "Come on, man of God. Come on, man of God." Mase ngabona ukuthi abantu abarong kahle kahle ngobani? Yithi. Bafika omunye usisi wafika nje eshaye, it's not a I cannot call a bum shot, but it's a shot from bum shot that has overlapped the bum shot but not reaching the knees. You get the point? So it was a trouser. So she came and said, "Yo, we hear that there is apostle from Mpumalanga. We are so happy as I'm going to share the word of God." And then we are, siyehla siyakhuphuka, siyahla siyakhuphuka, siyehla siyakhuphuka, siyehla siyakhuphuka. Ngoba sizama uku-understand umqondo, sizama uku-understand izwi, sizama uku-understand yonke. Saphuma singazwanga ukuthi ushumayele ini. Hey, Jesu! But I'm telling you, immediately the church was overflowing on my presence. But they respond, they hear that is evangelist, that is preaching. People came in numbers, but I said to my spirit, "This is not my place. This is not a place where I should preach. My calling is not here." I left that place. When they take me to Tweefontein, I will remember, oh my God, kanini ya. When they took me to Tweefontein, ngabona sekufika nezalukwazi zami, zafika izalukwazi zami, zafika namakhehla ami, kwafika iy'nsizwa, uyabona iy'nsizwa zakhona ukuthi yilezi esatshela ukuthi awungena sonto ungagqokanga uthayi. Zithi nhli, bayibopha uthayi, zize ijuluka. Uyakubona? Noma kuthandazwa, oh Nkosi, oh Nkosi. Uyabona, ngithi nazi ya, lezi ezami lezi. Uyabona noma kuthiwa lezi yizo lezi. Uyizwa noma sihamba sihambisa kwey'nceku. Uyayibona noma sihamba, yathi yes. Yizo-ke lezi mina engibizelwe zona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unikezwa indawo yakho. Uma uresponda kubizo uyanikezwa, uhamba unikezwa indawo. La kuthiwa la wena siyakunikeza lokho. That's why there are people that they must not preach in their own language. It is wrong according to your calling. Because you were given the people that only understand the international language. Hallelujah. Anybody here that believe that you are an international speaker, yet you love it and the modern international speaker, I'm telling you, what has hooked South Africa not to cross the border is already catch you. You cannot be against what you have. You cannot. You need to conform to the standard of what you have. You don't have a choice. Immediately you are getting to, imagine you are going to Limpopo and preaching Limpopo. You are getting there. When you start, you are starting with that. And then, mawufika, it doesn't know Timoy. They only know. And then now we are starting Timoy. You are boring them. You are boring them. You are wasted your time. Actually, you are a local preacher. Preacher. You're supposed to go back where you are coming from. Because when they saw you, they see you, they see somebody that is coming from KZN that must end in KZN. That's it. You go to the one that calls you. Mawuphuma lapho, you even know what the type of system oluyidlala. You must know even the type of. I was so shocked when I saw Michael Orgopo talking his language. I was so shocked. I was like, "Ah, what kind of this? Michael Orgopo, what is this?" I never heard Michael Orgopo speaking another language except the English. Because he knew from the beginning, I'm an international speaker. And when you are international, you look for your group. You don't go to the church and say, "I'm international," and then you say, "Kodwa shem yazi kunogogo, wathi sibambe nesiZulu." You doesn't have a choice. You need to force your audience. You need to force your people ukuthi bajoyine le nto yiyo. Hallelujah. You need to deal with the people until you get your own tribe. Don't try to keep everyone. I don't dream Europe. I don't dream America. I'm not going to stay there. I will never go. If I can get the opportunity to go and preach there, I'll preach and come back here. That's it. I was told that I must work this ground. That's it. My ministry end here. It end here. When you see me going outside, I'm going to do for those who are here, trying to open the doors for them. But I'm not interested to go to Europe. To do what? To do what? You want God to judge me because I will busy telling the people, yes, The white people, yazi nasicindezela nifike eSouth Africa nina. Nasicindezela. Abantu bayasindiswa, mina ngibatshela ngento abangangenanga nokungena kuyo. Obaba benze loo nto leyo. Hey Nkosi. I don't have them. I don't have them. Abekho. Abekho. Amen. If uNkulunkulu asakutshele ukuthi you are intentional, don't bother yourself. Uyasizwa nalesingisi sakhona, watshelwa ukuthi ngenzeka. Uyasizwa ukuthi lesingisi ukuthi ngathi kungenzeka uye. Hey. Ah. But there are people, when I meet them, I know these people, they are wasting their time. Uma they are busy putting their eyes on this land, they are wasting their time. They are wasting their time. They are wasting their time. I wish I can tell them to say, you don't belong here. Your tribe doesn't speak your language. Your tribe doesn't have your tribe. So it doesn't have your culture. Yabona nje, uma ngabe ngelila uNkulunkulu usebenzise uze uphume ethuso uyoshumela kuNigeria, yekela lento yakho yokuliba ugwida into engekho. Hawu bhungane, uthi ushiya masho. Yeka, leave it. You are going to the culture that doesn't have the same. You are going to the people that you need to learn them their culture, how they do things. You cannot tell me that God is sending you to the nine provinces of South Africa, yet khona izinto ongazidli. No, yazi mina ispinash asingeni. Uyokwenza njani into thina masifika efeni uthola ugogo into angakwazi ukupha yona ispinash. Asingeni la kimi, asingeni. Asingeni. I saw a strange thing, Mamdonsi. I saw a strange thing in my life. I saw a very strange thing. Ufish lo udle from ethinini ungenze kathi ungenzela ini? I-allergy. But every time angudla emzini engiyoshumayela ku awungenzi lezo. One time I conclude that I'm healed. Then I went to my own house and cooked the fish. Then I had to call someone, please get the pills of allergy in the chemist because I'm dying here. Khona ilevel, yabona nje labo boshumela emakhaya, ukuyokushumeza emakhaya, khona ilevel ye-respect omele uyi-reach, a certain degree of irrespect. Ungalimaza abantu. Ungathi uNkulunkulu ekuthumela amaswati yafiyazi, yazi thina KZN kahle kahle masenza thina suka limazile. Bathi ho uzofaka i-KZN la, bantu amabhayibheli bawafaka la, bakusala ne-KZN bahamba bafuna umswati. It's amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. I have a good pastor there at emsebenzini, a very old man. I think it's around 58 years or 59 years. Pastor Mtaba. So he came to me one time, he said, bayahlukanisa. Yena bambiza ngopastor, mina bambiza ngomfundisi. So ngiyabo pastor. He said, yeah, mfundisi. And he said, sir, khona into engifuna ukufundisa yona. I want you to teach i-culture okhule ngayo. And he said, No, Apostle, come here, sit here. Let me teach you." Ngambuka nje umuntu abangathi wakhuluma khuluma umkhulu wakhuluma wayengeza kukhuluma ngamyeka. Ngahamba awusebenza. Then God came to him and he said, teach this young man your culture. Then he came and he said, Mfundisi, why you wanted that day to know my culture? I said, God showed me that uqhamuka emakhaya awusuka khona eZimbabwe, uqhamuka emakhaya. It's possible that I'm coming emakhaya okubo. So I want to know your culture. How the people lived there, what they ate. Mabe abantu abadala bathishwa kanjani? I don't know. And he said, God visited me in the dream for the first time in my life, seeing the angel that have wings. First time. Now I know, man of God, you are strange. You know the people outside, I talk nice. Then I said, yes. Shuthi lento engizwa ikhona. Noma ngibuka kusala ngimtshelile. Yazi ngitshela ukuthi uze esikolweni ngempela zange ukhona uma ngithi uze esikolweni zange ukhona. Now Moses said, I'm going there to Egypt. They will ask me, ubani okuthumile? Ngizothini? And he said to Moses, I am who I am. Go and tell them that you have sent by I am who I am. The problem of you, lento yakho yokubizwa bese uqala ematendeni. Uqala ama home cell usabizwa. Ishaya la. Uphuma ne revelation kaMoses. Ungaphumi negama wena uNkulunkulu akunikeza lona. Olisebenzisa uma uphila nesimo. Aningitshela mazalo, konje lalithini igama laNkulunkulu elalisetshenziswa kaIsrayeli? Before God gave that way, name to Moses. Jehovah God. Sorry? Jehovah God. Jehovah. Yahweh. Igama lathi kanjani? Banikeza uAbraham lelo gama. Lathi the God that I'm giving you his name is Yahweh. Imagine ukuba uMoses akayanga kuye. Agijima ayoprofetha kaIsrayeli. Kade ezafika athi ngithunywe ubani? Uya. And yet for 400 years they were using that name, still being in bondage. Moses had to come with a revelation that can bring deliverance. You can go, you are not allowed to go to your generation without carrying a revelation that will deliver them. You need your own message. As much as God has given the apostle the message and you are rising under the apostle, but as a called person, you have your own message that shows that usubuya kuye. Amen. Amen. Ithini yakhe message? Yeah. Nanso ke ngiqeda kakhulu. Yabona le iyangichaza. Ayikho engibambe nje ngale. And Moses said, khona into ekumele siyikhulume. And le nto izokucasula njengoNkulunkulu. Izokucasula. Mina Moses nginamalimi. Angikwazi ukuyoshumayela lapho. Kanti angikakhulumi ubuthakathaka baphambi kwakho. Uphuma kanjani nobizo? Kanti awukakhulumi ukuthi khona into ongakazi uyinqoba. Okay. Hey. Yeah. Ngoba wena othi ngikhuluma ilanga yaselokishini ngoba wena uzobuhlaba ushumayela. Uthi uqeda bawisa usubathandazela uzwe ukuthi iyafuneka ivenuka. Uthi uqeda shumayela udonsa isavana uthi qabu. Uthi qabu. Izisuke isingena manje ke ingena before yoshumayela kumele uyiqabule. Hayi ngoJesu. A big pastor, I'm telling you, the testimony that not happened to other city, but happened here in Malenhle. There was a man that went for 40 days fasting and visited by Jesus, and he saw great things in his vision. And that pastor is with the Lord now, was called Yabona la isekeleni eMandela. Yabona isekeleni eMandela. Nebandla elilapha. Engathi li cream white. Angazi uyobeyisa kanjani. Lese mhlawumbe usuka ngapha emall kithi. Yondlu lesekeleni shuthi ika right kwakho e4. Line crash. Ngathi kade li cream white. Amen. Nebandla. That church, the pastor could raise the dead people. The pastor could pray for the people that they were in the wheelchair. Bahambe was called Pastor Linda. Animkhumbula ama testimony we 40 days fasting. Namkhumbula? You know, he made the mistake when he saw Jesus. The only thing that he took the power. To deliver the people. He took the message, but he didn't tell Jesus i-weak point yakhe. Now the man went to the 40 days fasting. When he went to the 40 days fasting, mayebuya washumayela la imbali enhle, wabeka amatende la imbali enhle, kwafika umlungu. Yabona uma uhamba uye event. Mawuphuma kuye event. Then uyidlula event. Usubheke eKinross. Kune plus elikhona. Ngapha ka left wakho, iplus engathi linama guest house so. The man was a white person enendodana eyodwa egulayo ene cancer. Then the Lord showed Pastor Lee, they say, go and pray for the son of that white man. And he went, he said, where is your son? He said, my son is dying. I think was given 3 months or 3 weeks to die. And then Linda came and prayed for the child, and the child, the cancer, I'm sure, waphila. Wathi esephila, wathi lo mlungu is the only son that I have. Wathi uLinda, from today I'll give you another son. I'll pray for you to have another son. Then wathandaza, wathola umntwana womfana. And lo mlungu said, from today I will change your life. I will make you rich. And ama-shares namakhampani eSasol. Wamnikeza ama-shares that every month Sasol was giving him 900,000. Then bazomnikeza makuphela unyaka. But 900, 900,000, 900,000. The man was quite rich. From one prayer, ethandazela umuntu. Now the guy was enjoying and he said, No, I need more power." Then he went another 40 days fasting to pray. Then Jesus came again. He said, "Now this time I have to change your language so that you can speak English." Wamzama, wakhuluma English, wabuya. But maybe later, he forget to report i-weak point yakhe. Mayibuya, wabuya namandla okuthandazela abantu abanganayinyawo, abanganazo inyawo, ngikhuluma ngabantu abahlezi, abanganazo, zimile inyawo. And then the first day emise itende kuya kwi-40 days fasting, one girl came to Linda. And then, "Pastor, I'm here to transport you to the church. You don't need your car today." And say, "Wow, this is powerful. I can see a man of God now. People are transporting me." Then wangena emotweni. And then when he testified, he said, "I saw a strange thing. I felt with everything that I have to sleep with this girl." Then I said, "Yazi mntana, kumele ngiyoshumayela, yazi kumele ngiyoshumayela. Kodwa nje, ish, angazi ukuthi ngicela ungithandazela ngiphume lento yokufuna ukulala nawe." And intombazane yabuza, "Manje uvinjwa yini?" "Because I'm here." Then she slept with the girl. When she slept with the girl, now he went to the tent with the guilty. He didn't want to preach, but there was no one to preach. And everyone was waiting for Linda. Then Linda, he had to go to the pulpit. When he stepped to the pulpit, he began to preach. And then he called for the sick people, and the people were healed. He called the people that were crippled, and the crippled were walking. And he said, "Ah, I'm still powerful." Then from that day, he didn't stop sleeping with women. You know what is the problem? Uthe mayefika kuJesu azangaripoti inkinga yakhe. Iyaripotwa inkinga. And I report nje ukuthi uthi Jesu yazi ngine-weak point. Amen. Jesus. You report it until he answer. Amen. You go again and again until he answer. Mayingaphendulanga kulo nyaka waphinda wabuyela futhi and say, "Hey, awukhohlwanga yini ukuthi uyongithuma kulabantu enginenkinga nabo?" Amen. Mfundisi Philip, I was there at, do you know the place called Vrede? Amen. It's not far from here. It's here. I went to that place. When I saw that I'm losing it now, I packed my tent and I ran away. I went to the pastor. I gave him back his sound system. "Thank you, Pastor, for borrowing me your sound system. Thank you very much." And he said, "You didn't finish the revival. Thank you very much, sir." Then I went to pray for 21 days fasting and say, "Lord, never and never and never and never see me, Nhlakanipho Wiseman Hadebe, preaching." Until you remove that thing that wants to sleep with them. Never. I'm promising that's what I'm going to do. I told him straight. That's what I'm going to do. He saw that I'm serious. He had to come down. Then he delivered me. So I'm a delivered man. When you see me fear nothing, it's because once upon a time I received a deliverance. But I was talking with Mfundisi Pamela and tell it was not one time, it was not only 21 days fasting. There were 3 days fasting. When I say I'm waiting for your salvation, oh God, when you going to remove this thing? Because this thing is busy eating my prayer life. Every time when I pray, then it's starting again. And then ngibuyela phansi. I'm tired. Ukuba yilo ngiyehla ngiyakhuphuka ngiyehla ngiyakhuphuka. Remove this thing. Oh God, I promise you, ngizoyiyeka. But ngamtshela iqiniso. Ngathi yonke into engizoyiyeka engithembisa ukuthi ngizoyiyeka. Ngizoyiyeka mhlawumbe nginikeza umusa wokuyiyeka. Because sengibonile ukuthi mina ngokwami ngeke ngiyiyeke. It's only when you help me. Because ngaqala ngangila for 3 days ngathandaza ngangisuka futhi ngawenza the same thing. Say, ah, mawungangisizi. That is me. Not you. When I'm weak point. You are very strong. I know uyashelela uyashulunusa. Khamba kahle kuwe. Awufani nami. Mina ngaba nenkinga ngathi mangibizwa i level of my lust was equal with the level of my calling. The level of the world on me was in the level ye calling. Indlela engibizwe ngayo yayilingana nendlela izwe engilibuka ngayo. Manje ubizwe kamnandi, ubizwe ngana inkinga. God bless you. I can see you are a very good woman. You don't feel mad. Thank you very much. Keep it like that. Me, I had a problem. A big problem. Yo. Sizothandaza manje. I want us to move in this thing of prophetic. But I'm telling you, one of the things that I know about what we're gonna do now is going to activate everything. I'm telling you. Ah, Mam Jia. Ah. Ah. We're gonna pray. Mina ngibone umuntu ebizwa uNkulunkulu emva kwalapho le nkana nje naye engakabizwa kanti ku 33 and now is around 127 degree. Le nkana nayo usenenkani yokuthi angabulala umuntu. Uzwe umuntu ebiziwe athi mina yazi ngamhlephula umuntu ngimrabisa ikhanda ngimhle uthi ha hey ngabulala le. Alifaka kube ne-concrete. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngicela ukubuza ngibuza kini, is Jesus powerful? Is Jesus God? Amen. There was one time that Jesus that is powerful, the Jesus that was God, was taken by the devil to the high mountain to be tested. Ngicela ukubuza wamtshengisa ini? Wathi nje mawungaba nalokhu. All the called people, three things the devil will promise you. All the called people, three things zokuqala azokuthembisa zona uSathane. One, number one, azokuthembisa khona Satan, it's money. Money. If you didn't overcome it, you'll find difficulty in this work. Money. What was one? Money. Number two, what he will promise you, fame. There are people that they preach for fame, prophesy for fame. Prophesy for fame. But number three, I don't like it at all. If you're a woman, Satan will promise you good sex. If you're a man, good sex. That's it. You operate with these pillars. These pillars. When you are called, people will begin to love you. When yes, bazokuthanda nje, bazokuthanda. Come here, brother Tuso. Come, sir. You'll find people. When you sing, your voice, you bless me. Yes, sometimes I don't even sleep without thinking your songs. Ay, Jesu! And next time when she come, the heart change. It's no longer a Christian hug, Brother Thuso. It is something that has something hug. Ay, yeah. That shows that the songs has been remembered the whole night. Yeah. Hey, hey. The new Dominion Constant is Thuso in her house. The hug change. People love you. People love you. People love you. But this is a problem. People of that are called. This is a problem. Some people love you with God love, but unfortunately, they cannot control it. They love more than what they should. You get it? Yeah. There are people that they are comfortable to be around you. Hallelujah. I'm telling you, it's a truth. They feel safe when they are around you. They feel like they are growing spiritual when they are around you. And it should be like that. Because you are called to them. You are called for them. But you must keep reminding them, I'm your father. I am your pastor. I'm your shepherd. I'm your prophet. That's it. But how you remind them while yourself, you still have a problem. Because I cannot take my child here and come here, my child, and sibe bobabili so, kanti ngisabona intombi. How can I allow such a meeting where we sit down and talk and sabona intombi? Until I overcome it, I must not make appointment. Hallelujah. Called people. But manje ngikhuluma ngezinto ezenzakalayo, ngikhuluma ngezinto ezenzakalayo. Hallelujah. Hallelujah. Ihlupha lapha ke prophetic. Ihlupha lapha. I-prophetic ubona yonke into. Yonke into. Angiphinde futhi bazalwane. Yonke. Yonke into. Ngingasuka nje ngithathe lo ngimtshele, oh, ngibona ubhodi la ngaphansi. Ubomvu. It is only by walking with God where you say, my eyes must end here. Amen. Hallelujah. Sizothandaza egameni likaJesu. I'm helping you. It's a serious journey. Hey, Pastor. It's a serious journey, sir. Very serious. And I praise God that umfundisi uMagubane wangifundisa ngena. Wenza inkonzo enjengale ngisange ngiyambonga lo baba. Wangifundisa ngayithatha serious that ngayibona ukuthi inkinga. I remember bazalwane. Let me just confess one thing. I remember we used to go kube yithi esikhapho sister. We had a nice song by those days. Do you know this song called Ayinanalo ngapha? Sekuvaliwe isikhiye sikuJesu. Okungaphandle akungeni. Tu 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 tu. Sasashayile yini? Sasishayile. Yeah, that's kind of. So when we walk endleleni babesifundisa enye into. Sasibamba amabhruku. Sibambe la. Masihamba endleleni. Masikhapha osisi osisi ababamba ngalo. Thina sime ngapha kodwa sibakhapheni. Bese sibamba amabhruku. Sekuvaliwe. Jesu, Jesu. Okungaphandle akungeni. Sicule leculo. Mase uzofika ekhaya siyastop iculo bese uyangena ebusuku. Ayingekho lento yama-transport. Bese uyangena. Uma uqeda ngena bese siyamemeza. Manje usisibani sihlengiwe. Siyamemeza. Sihlengiwe. Sikushiya la ekhaya ngegama likaJesu. Kodwa uma usuphuma uphume ngelakho. Ngoba thina sikushiye ngegama likaJesu. Sesahamba. Sekuvaliwe. Isiphiye leyo nto yadevelopa lakithi la. Into yokuthi usister akathinte. Okungaphandle akungeni. Saze safika kwipoint la thina ke kwangasasiyithi. Kwangasasiyo sisi aba protect o brother. Njengoba namhlanje kuthiwa sister kumele ba protect o brother. Kwakuyithi esi protect o sister. Even noma usista seweak kangakanani. Another sister she approached me. Then I had to help her. Another sister ngaziwa kubo, kwakusisi balwa ngaziwa kubo ukuthi umkhwenyana nomama wazo uzanele. Wase ngibona uyazi ngumkhwenyana noma ngingena la ekhaya yazi ngumkhwenyana mina. Yazi indlela engidla ngayo. No man ayijwayelekanga man yazi ngijwayele ungena emzini kodwa indlela engidla ngayo la ekhaya umkhwenyana. Mayiqala uthi wathi usizale naye wayenento zakhe ezinhle nje azenzayo avele angikhulumise nje 7 o'clock 8 o'clock 9 o'clock bese ngithi mina no siyashaya angehla athi umama akekho umuntu ohamba la kwami ebusuku. Awu. Haleluya. Sangena ekamereni kasisi athatha ingubo ayidlala phansi wathi wenzani adlala phansi adlala ngathi we mina ngahamba nawe saye esibhedlela sathandazela umuntu owayegula ngolesibili ngolesine sange simthole. How come I will forget that and destroy you? Okuye engqondweni sometimes ukusafundiswa ungalithatha uthi ungagijimi nalo ungakaqoba ezinye izinto zizokushaya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Mawuhanqoba imali yoma phambi kwabantu uthatha ubhasikiti ujike phansi amasentinani lawo eniwanikelayo phansi because awukaze waqoba imali. Nkosi. Ethi amen. Amen. Wathi ngiqedile mprofethi bese siyathandaza. Akunxusa lapho umfundisi Siphamandla. Ngoba ngifuna senze le nto manje. Ngiqedele la. Ngizongena kulokho okunye bazalwane. I think this people ngikwazi ukungena kulo. Sizongena kulo masiphinde sabuye. Sizongena kulo. Manje ngigcine episode. The difference between amanxusa nabaprofethi. Saveza amanxusa nani? Nabaprofethi. Bambani masinyane bazalwane ningasabi distracted. Ningasabi distracted. Ningasabi distracted. Ngisangizwa sengisekonje sengibeke mic phansi. Ningabi distracted please. Ningabi distracted. Ethi ngigcine izolo. Sigcina what is a prophecy kuphela? Sisasemuva. Prophecy sigcine the things that are common between a prophet and an intercessor. Okay, sakhuluma sathi umprofethi both of them ne-intercessor they are friends of God. Yes. Hallelujah. Sakhuluma kanjani bazalwane? Yes. Bobabili bayezwa kuNkulunkulu. Manje sitheni mase sibahlukanisa? Say every prophet must be an intercessor, but not every intercessor can. That's it. Amen. Because ukuba one ukuba i-intercessor i-calling uqhashiwe. Nokuba umprofethi unjani? Uqhashiwe. Awuye into ongaqhashwanga kuyo. Ubani wangena esasole engaqhashwanga? Akekho. Akekho nethi. Okay. Asiyeni ke bazalwane. Sikhulumile asizange sikhulume ngomprofeti no-Holy Spirit. Gift. Simentionile nithi. Okay. Shuthi manje ngingena ku point A prophetic gift. Ama prophetic gift ke bazalwane mele abaprofeti nabo abafani but sizofunda. Sinomprofeti esimbiza ukuthi is a nabi prophet. Umprofeti ozwayo. Umprofeti onjani? Udepende kwi-voice kaNkulunkulu noma ephupha amaphupho uyastrugglisha ukwa interpret because into yakhe ime kakhulu ekuzweni. Especially amaphupho akhe mayeza uthi ewumprofeti kodwa astruggle uku-interpret amaphupho ewumprofeti. Why? It's because iministry yakhe is not based on seeing, it's based on hearing. Akazi noma nangizwe yini bazalwane. Hallelujah. It's a nabi prophet. Uyahlupha kunabi prophet bazalwane, uyahlupha unabi prophet because unabi prophet umuntu umprofeti ohlale ne-emergency. Yebo, udila nama-situation a-emergency. Ba, masinyane nje useyezwa. Wabaphanda abantu yezwa. Amen. Hallelujah. And ke kumele ke atrainwe Can yeah, or ivale so that we're gonna stop kancane disturbance. I can see that there's a lot of disturbance. And then njoba ezwa bazalwane wangena uyabona why mina abe kwi training naye is because kungenzeka ezwe into wena oyikhuluma noNkulunkulu bese acabanga ukuthi prophecy, ngoba once wakhuluma uNkulunkulu uyezwa, uthola uNkulunkulu akakhulumi naye, but ukuthi uNkulunkulu nje udecide ukukhuluma nobani uyezwa. Strong when it's come to hearing, but sizofunda ngayo love prophet. And then bese siba no seeing prophet, a seer, a prophet that is totally dramatic, a prophet that intambo ezu9 ezu6 ayithinti ku paraffin, zithinta sometimes. Amen. Amen. He can ngakadlula extension 4 ngelilanga sihamba no Prophet Ray, and then lo muzi upendiwe, upendwe, yabona sona upende bese la phezulu nishintsha i-colour yopende. Angazi noma nake nayibona indoda. Amen. Umuntu apende bese la phezulu ashintshe i-colour yopende mayisizophela indlu, and then ngithi mina yo bapende kahle la, yena uyama and say azingene la, uNkulunkulu uyangithuma, khona into wrong lo muzi. Ngithi indaba uthi yabona bapende kanjani, khona into wrong. And I knew that iy'ntambo ayisathinti zonke, and I said no. I tried to explain. I said to him, "Sir, this is a new style. This is how people do things." He said, "Sir, God is sending us here." Then ngenza sure ukuthi uhamba phambili, ngihamba ngemuva, ngenzela ukuthi vele uma ingekho lento ngibe seduze nomnyango. Amen. Amen. When he begin to prophesy in the house and telling them that even nama-tenders abo namabhizinisi abo mabawaqala wawuqeda, and then when they cry, I said, "Ah, this guy is very strong, he's very strong." Then when I saw ukuthi everything now is favoring us, then I took over. I took over. I said, "Sir, akwazi phela kuphela kuqala abaprofeti nami ngingangenanga umvangeli othi ngingene nami uNkulunkulu ungithumile." Then I win the souls. Hallelujah. So there are seeing prophet, but there is another strange prophet abangakhulumi ngaye in our time called a dreaming prophet, a prophet that not always say. It's difficult noma it's rare to find that prophet that's it thus says the Lord, because that prophet is like Job, are the watchers of the move, the prophet that doesn't speak and doesn't prophesy unto people, but he prophesy to the nature, because the nature is still waiting for the manifestations of the Son. Ngizokhuluma ngayo. Amen. Amen. Nayo umprofeti. But in the New Testament bazalwane asinabo abaprofeti kuphela ababa-prophetic also, njengoba ngishilo izolo ukuthi everyone must be one bazalwane prophetic. Hallelujah. Now sisile yabona ngicela ukuthi ningikhiphela next time ngoba hayi adlala ngami lamanothi manje. Amen. Then number two bazalwane engifuna nithi sesidlule manje kwi-prophetic gift B, indaba ye-sonship and fathering. Indaba yani bazalwane? Sonship. And fathering. No one must be or operate or move in the prophetic. Akekho umuntu akumele akwazi noma agcine esekwi-prophetic noma agcine sengumprofethi engaka understand indaba ye-submission. Uphelile amen manje. Amen. Uphelile manje amen. Hallelujah. Because in this kingdom you don't rise in the wilderness. You rise by mentorship. Mentorship is a principle. Mentorship is a strategy of keeping you alive with the will of God. Hallelujah. You are not under Moses, you are under Christ. Nikezela umpostoli oyedwa kaKristu owathi uKristu hayi wena mpostoli ngoba ke ngiyakubona ukuthi ugcotshwe kakhulu la phakathi kwabo bonke, hamba le wilderness wena uyohlala le wilderness. No, kwagcina ngoJohn the Baptist. Then emva kalapho uKristu wathi, for you to rise as an apostle you have to walk with me so that you'll understand our apostolic. So a prophet, a prophetic person, a evangelist that never submitted somewhere under an authority, you must understand that prophet, that evangelist will die soon. Spiritual. Amen. Amen. Angizuzana? Amen. Hallelujah. Nangizwisisa bazalwane? In this kingdom baba, siba ngamadodana so in this kingdom. One, we must be the sons of God. It must be what bazalwane? Sons of God. Yes, bazalwane. Siba kanjani ngama sons of God? One, we must accept Jesus. Bonke abamamukela obapha amadoda yabo amandla babe yini? Amadodana. Then uqala ukwamukela uJesu ukuze wamukele ube somukela ini? Ubudodana. But ukhula kanjani kuthiwa all that are led by the Spirit are sons of God. Then in this kingdom you must be what? A son of God. Awukwazi ukuba a son of apostle who and who, then you never been a son of God first. Hallelujah. Because you will prophesy in the name of the man, not of God. Hey, Nkosi. You get the point? Hallelujah. Hallelujah. Nangizozalana. So number two, after you've been a son of God, find someone that will mentor you in the gift of life. Now, what is the difference between a father and a coach? What is the difference between a mentor and a father? A father can give birth to you in the ministry, but a coach, he shape, or a mentor, he shape your character toward your gift. Ngiphinde futhi. Angiphinde. Oje kuthiwa ngesiZulu, ngizokwazi ukuthi mfundisi wami ngisize. A father uyazala. Ubaba kadinga ukuba udokotela uzazala udokotela. Amen. Hallelujah. Manje uphi lo ufisa ukuba yini? Muhawu. Muhawu. Uneo, Neo. Sorry. Udokotela. Okay. Awumyaka udokotela. Akasudokotela. Kodwa uzala ini? So njengobaba kadingi ukuthi abe udokotela ukuze azale udokotela. Angazi bona ngizwe yini bazalwane. Amen. But endlini ukwazi ukukhulisa umuntu ozoba udokotela. Kodwa akasudokotela. Ngoba une-type yani yokubaba. Angazi noma ngizwe yini. Hallelujah. But ukuze abe udokotela udinga aye kuphi? Esikolweni. Ozomfundisa yini? Ubudokotela. Oh, uyabona ukuthi loya aya kuye akamzali. Kodwa umfundisa yini? Ubudokotela. You are wrong to be a prophet, but there is no prophet that is mentoring you. Yeah. Even though your father is a pastor, but you still need a prophet that will mentor you. Hallelujah. You are a watchman, but there is no watchman that is mentoring you. It's gonna take time to be a watchman. It's gonna take time. Because umsebenzi aba baba umnyama ngicela ukubuza. Khona into ongamtshela yona ngudokotela? Except into eyi-one, kumele ube udokotela. Ngiyakhokha i-school fees ukuze ube udokotela. Uhleleleni ungafundi, yabo? Nami ngenza njalo. Ey'nkonzweni zami. Nibisiwe nihleleleni la. Yazi pastor, yazi nginokubona izinto ey'so angisangeni lapho. You need a mentor. Umvangeli. Kodwa unayo imentor umvangeli. Shame bottom next belong to you. You are still far from that dollar. Amen. Hallelujah. A father must. Must teach you how to walk with God. Your father must watch you in the spirit. As you are actually, the greatest work of the father is to keep you in the kingdom. While a mentor is shape your character toward your gift. That means umentor usuke ebheke kakhulu ukuthi igift yakho ngongalahlekelwa i-character kwi-gift. So awungitshela, uwuthisha, but ubuthisha okufundisa ubuthisha. Uyazi abantu abaningi la mangabacheka njengamanje abangothisha, ngizobathola baya apostolize. Abasiyothisha. Bese abanawo amametho omuthisha. Where's Pastor Spamandla? Pastor Spamandla? Yes, here. Come, sir. Come, sir. You see this man? You see this man? This man of God is one of the very accurate people when it's come to prophecy. Worse when it's come to the word of knowledge. There was time where he what? What do you call this? We were prophesying here, practicing the gift. This man shocked me. He shocked me. He can pick up the spirit. He can pick up the names. He can pick up everything, bazalwane. But you know why he's limited? Because the word of knowledge yakhe uyikala nge-word of knowledge yakhe. And i-word of knowledge yami yasematendeni. Ubani onekhanda? Yimi mpostoli. Ubani oshaya ihlangu? Yimi mpostoli. Because i-word of knowledge yami iphelele. But since he doesn't have a mentor that operates in the word of knowledge, he will be limited. Praise God that you are under a right anointing. Amen. Hallelujah. That allows you to take the journey of your calling njengendlela okumele uyithathe ngayo. Other people, they will tell you ukuthi awu yimi kuphela emele ngikhulume empilweni yakho. But ngiyakusiza mina. Because I'm building the kingdom. Hallelujah. I'm building the kingdom. I'm building the kingdom. I'm building the kingdom. Building the kingdom. Imagine how many CD did I have on NJ's toy? 120 CD of 100 of NJ's toy. 120. Because I believed that I'm a 10th man. Mina ngi watchman. Give me. Who is a watchman? Stand up if you're a watchman. Give me one watchman. Watchman. No, oh, no, watchman. You're a watchman. You're a watchman, sir. Oh, only three watchmen. Okay, let me ask the watchman. Umuphi watchman omaziyo? Prophet Ray. Do you talk Prophet Ray? Oh. Shuthi uyafana watchman. Akekho umgadini. Akekho umgadini. Sir, umuphi watchman omaziyo? Oh, you never started to be the watchman. You never started. Sir, Incwadi kuphela. Incwadi zama watchman. At least you are telling me something. But I'm not amazed when God said to me this year, was last year or this year? Last year, He said, "Rapture Church has no watchmen." They were not in the homes. Sit down, guys. Ask Moses. Ask Moses. When I saw that the wisdom that he have is not the same as the wisdom that I have, I said, "Please, can you talk with Pastor Dlamini? Because when it's come to what you have, the only person that I know that can help you is Pastor Dlamini." I don't keep people. I build people. The people belong to Christ. I want people to rise. Amen. Hallelujah. Ha! Where is gatekeepers? You spirit. Tell me the gatekeeper that you know, sir. Pastor Nkisana. Boss, You're talking about the man that is no longer in the earth. Khona amaviki. Uyawabuka amaviki. No, ubuka ama-preachings akhe kupostol. Khona la khuluma khona ngo-gate man. Sit down, sir. Sit down, sit down, sit down. You've never been a gatekeeper. Sit down, sir. Nawe bishop ugatekeeper. Sit down, sir. Sit down. Sit down. Sit down and even kneel down. Sit down, sir. You never started. Who is a prayer warrior? In the office of a prayer warrior. A kingdom soldier. Mom Johnson, give me one prayer warrior that you know. Sit down, Mom Johnson. Owazi mina, sit down. Owazi mina, sit down. Sit down, sir. Sit down. Ubani? That's it, sir. That's it. In your generation, if you're a prayer warrior, you still ignore Apostle Edu, you are playing. You cannot play. You cannot miss that guy. You cannot. You must have the video of that guy. That guy is a prayer warrior. Elele, vukile, khala, ehleka. He's a prayer warrior. Even in such a way, akavusa ingane yakhe na 5 years with ithandaza. Why sleeping? Elijah! Who is the intercessor? Oh, Jesus. Sorry? Two. Sorry? By two. Oh, by two, yes. Kokuqinisa no Prophet Vuyo. Oh, that's right. That's why we are raising. Umprofeti. Umprofeti. Uprofeti wonke. But umprofeti, he's a prophet kokuqala. Well, let me explain this. He's a prophet in intercession. Yes. That's why we call him prophet intercessor. That means he must understand prophetic, also intercession. Yes. Kahle kahle prophetic intercessor libamba ama office amabili. The office of being a prophet and the office of intercessor. Intercessor. That's why a prophetic intercessor also is a prophet. You cannot be a prophetic intercessor. Madam, you are a prophetic intercessor. Sit down, ma. You are not intercessor. A prophetic intercessor, madam. Say, what's bad? Oh, sit down, sit down. Sit down, sit down, sir. You only know fasting. Sit down, sir. Food is what? You call it intercession. 21 days fasting. Sit down, sir. Sit down. Sit down. You never started. Intercession as you. And you are not intercessor, you are prophetic intercessor. Prophetic intercessor. Who is a prophetic intercessor? Yes. Oh, obvious prophet for you. Sit down, thank you. Yes. Sorry? Oh, that's nice. That's why you understand the streams of prophetic and intercession. That is nice. That woman, she's a soldier. Oguja. There are women that I respect on this earth. Simply was about in the prophetic intercession. Whoa! Washington. pray like nobody business. Umuntu okwazi ukuthandaza 3 hours engakasho ama-tongues, esathandaza kuphela nje. Then uma esengena ama-tongues sekuwese. Umane ngambona ethi inkazimulo izosuka ngapha iye ngapha, ngathi uyadlala lo mama. Uma ngibona i-auditorium ibheka yonke phansi, ngathi, "Ha, what is happening here?"